I-Select Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami ngingusi Nenhlanhla. Umholi we-DA uMnumzana Steenhuisen ucele uMengameli uCyril Ramaphosa ukuthi aqede inyanga isikhathi sokuthi abantu bahlale ezindlini ukuvika i-COVID-19. Uzokhumbula mbukeli ukuthi ngokomthetho akekho umuntu okufanele ahambe emgwaqeni ngale kuka-12 ebusuku ngaphandle konemvumo futhi osebenzayo. uSteenhuisen uthe be-DA babona singasekho isidingo sokuthi kubekwe isikhathi sokuthi abantu babe sezindlini, kufanele siphele nya ngaphambi kukaNcibijane. Uthe sekuyisikhathi ukuthi izwe laseNingizimu Afrika libuyele kwisimo salo esijwayelekile ngoba ukushawa kwesikhathi nokubekwa kwemithetho mayelana ne-COVID-19 kuqeda imisebenzi yabantu kuphinde kushaye nomnotho. Waphinda wacela ukuthi amaphoyisa aqhubeke agxile ekutheni kuliwe nobugebengu njengoba kuzoba uNcibijane, bayekele abantu bakhululeke. Masiqhubekela phambili, uNgqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke uMnumzane uBhekicele unxuse amadoda nabesifazane ukuba baqaphele indlela abenza ngayo izinto uma besezindaweni zokucima ukoma. Ucele bekhuluma eMax's Lifestyle eMlazi emva kwemashi ababenayo nezenhlaka ezehlukene zomphakathi ebesuka esiteshini samaphoyisa sakhona eMlazi. uNdosi uthe uqashisa abesifazane ukuthi abathi uma beya ezipotini noma ezindaweni zokucima umoya bazijwayeze ukuthi bazithengele iziphuzo zabo. Wathi kwabesilisa amadoda wahlukane nokuthi uma besezindaweni zokucima ukoma baluthe abantu besifazane ngotshwala. Waphinde wathi abayeke futhi ukufuna ucansi kubantu besifazane ngotshwala, akube ukuthi umuntu uyamthengela nje ngoba ethanda, hayi ngoba efuna ukulala naye. Izona-ke mbukeli sikuphathele zona esukwini namhlanje. Siyakuthembisa ukuthi sizoqhubeka sikuphe ezinye ngesikhathi esilandelayo. Siyacela ungene epagini lethu ku-YouTube, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe umbono wakho. Mina ngingusi Nenhlanhla, le i-Select Africa TV.